South Africa siyabingelela kuphi nakuphi la nikhona nibukela uMduduzi Mkhwanazi. Sivela kwinhlangano iThuleleni Organization namhlanje ke sinibela ngaphansi kohloko esithi ke abantu bayagula okuyi-channel entsha ke inhlangano iThuleleni enye esungulayo njengamanje kuma YouTube channel zethu la khona ke esihambela abantu ngokwehlukahlukana kwabo ey'gulweni zabo abasuke benazo nabasuke becela usizo. Namhlanje ke singapha endaweni yaseShowe kuthiwa iseMakhilimba la sikhona-ke emndenini wakaMthethwa-ke sizobona ugogo ngenza kwethu ugogo-ke nangahlala eceleni kwami ugogo bathi unenkinga-ke ukuthi wavelwa ilesi simo asimvele la ebusweni esesenza ukuthi angabe esakwazi nokubona ngisho emehlweni amehlo avalekile eh sizozwa-ke ngayo gogo ukuthi lento imqale nini nokuthi-ke bathini odokotela uma ngabe ehamba ey'bhedlela sawubona gogo. Yeah. Ninjani ma? Siyaphila. Yebo mambani. Maxulu. Maxulu. Eh. Uganele? Uganele kwaMthetho la ekhaya. Oh khona khona la. Yebo. Eh gogo zike zasithinta izingane eh sikhathi esingaphambili. Sase siyasho ukuthi nathi uyothi uNkulunkulu uma esikhumbula siba namandla nokuthola mhlampe imoto engasiletha ngapha so sifike sikubone gogo. Yeah. Sekuze kwenzeka uNkulunkulu wasikhumbula sikhona ke ngapha ekhaya. Kwenzakalani gogo? Kwafese kwayiphela, kwafese kwayimilela nje. Kwayimilela? Eh. Ngamuphi unyaka? Ey, ku ey. Angisazi neminyaka bamfundile wengane yami. Kudala. Ehhe. Kwabuye kwaphela futhi ngayihlala ngahlala ke. Mhm. Manje hayi kwabuyela futhi. Mhm. Senze ngiye esibhedlela. Yebo. Esibhedlela bathi angiye leso singapha sengwelezana. Mhm. Bangangenza lutho ke nakhona. Asebuye ngiye lokhu e-Albert. Albert bangishutha nje kuphela bangangenza lutho futhi. Mhm. Manje ade sisahamba engwelezana, sithe sihamba engwelezana. Athi nje phakathi nganomnyaka usuphelile sithi ufuna bebe silande imiphumela ngabe isafika imoto kuzosithatha unomphela unomphela sayihlalela-ke nje. Kumanje imiphumela yakho wayithola? Akaze si akaze ifike imoto izosithatha akaze siyithole. Uyolandwa imoto yayo khona esibhedlela? Eh. Oh inihambise khona? Yeah. Manje uhleli ngoba ingekho imoto ezokuthatha ukuthi kuse Sesihambe ngayo njengoba bebenquma isikhathi bethi asifike ngo-7 ifike-ke sithatheke yena esihambiseke. Yebo. Engwelezane. Sathi ngaleli langa funa bekulanda imiphumela yangafika imoto bathi banestep kunesiteleka esibhedlela. Namanje ngabe kusekhona isiteleka kodwa Nkosi yami. Phela sesibuye sinakeke. Yebo. Eh ngifuna uqamba amanga aze sibuye sicabanga. Ehhe. Injani gogo ibuhlungu lento noma injani? Ncaluhlungu. Ayibuhlungu nje. Eh eh. Yebo. Amehlo kuphela angaboni yona cha inankinga. Amehlo awaboni ngoba ubukhulu bayo seziyavala amehlo manje ngiyabona ihlo libona kancane ngalesedini lami. Eh kodwa angiboni kodwa noma linga noma ngathi akubonakali lutho. Kodwa shem. Eh kodwa khona lapho cha kuhlungu kuphela. Uma ngase isuke amehlo azokwazi ukubona. Ey angisazi ubindala lento umuntu ngobe ngisabona angisazi. Aha. Hey ngiqamba amanga basalelana ngeke. Ithuswa yilokho phela ntombi endala ngoba manje uma uthi indala lento. Sonke lesi sikhathi ukuthi ke bebethini ezibhedlela mhlambe ngoba phela uqala ngihamba esibhedlela manje angithi. Bebethini gogo mhlambe yini angazi uzoyibiza ngokuthi yini. Iyahlinzeka noma ayihlinzeki yini? Bathi bejika kimi basebethi engwelezana hayi oh nga ngaqala ngaya kudokotela. Mhm. Wathi udokotela ngeke engahlizi uphakathi kwezinto ezimbili lo. Yebo. Ngoba kunjena noma kwahlizwa uzoshona mengashonanga uzohlanya. Eh basho njalo nje. Lapha emphumeleni bebengasho lutho bebengakasho lutho kodwa udokotela walishaya kanjalo nje udokotela. Nase Albert bathi khona lisendaweni embi lisendaweni embi nje. Mhm. Iqayi le ndawo hayi. Bagcina bengishuthile-ke lapho kuphela-ke. Yebo. Eh abuya ngaba ngabe ngisaphindela-ke na. Manje usuphila impilo nje ukuthi ubanjwa ngengalo gogo udonse la egcekeni ekhaya? Yebo. Noma kuthiwa mhlawumbe edrobheni emholweni usubanjwa ngengalo? Cha ngiyathumela. Kuhamba nayo ingane. Awusakwazi ukuhamba? Hayi. Namadola amphethe akufuni nenyawo. Yebo. Eh ngeke ngikwazi ukuhamba phakathi kwabantu bakusuke kugcwele. Ih kwaze kwabuhlungu gogo yabo. Eh kubuhlungu nami iyangithusa bengisendele la efonini yabo. Yebo. Eh nami ngayikhombisa abafethu ngathi nasi isimo ngapha eshowe yabo sentombi endala. But ke siyayibuza nathi sangaba nazo impendulo ukuthi yini le yabo. Yebo. Eh ndi futhi indlela engiyibona ngayo ungazi ukuthi kulesi thombe sesitholile thina engengaka yabo. But ke bazachaza izingane ukuthi awusaboni. Eh abantwana nabo mama Cha bashona. bonke. Yebo. Oh ncese mama, ncese. Hleli nengane kasisi Yebo. esigane naye. Yebo yebo. Eh. Ngoba singabantu khona abakholwayo khona abathembele ey'ntweni zesiZulu nabahamba hambayo bambe bebuza kubantu abakwazi ukuthi babheke lapha nikaze nibheke ukuthi mhlawumbe ngabe imbangela lento ivelaphi. Ayi. Bayobe namanga phela nabo labantu. Eh? Eh, eh. Akaze sibheke. Yebo. Kodwa nje engiyalelwa abantu ngiyengikwenze. Ehhe. Angiyeki. Yebo. Ngoba khona sebangiyalela lokho lelinunu okuthiwa unwabu. Mhlawumbe Unwabu? Eh, Bathi unwabu lunjani mama? bathi unwabu uyangogcaba ngalo. Ubona uzoba unwabu. Hayi phela unwabu ngani oluhlala ey'hlahleni Ehhe. olupaqaza ngenduku bathi kophela ulukhothise bese ngakatholi-ke ngisasho kubafana ukuthi abongicingela. Hawu. Bathi mana gogo mana ngifuna nje. Bathi kufunakala unwabu. Eh ngicabe ndikhothisa igazi lami. Oh la la ugcabe khona. Eh. Ngiko lokhiwa ngento kanje bese lupaqaza hayi seliyakhamisa liyakhotha ke. Savele lunwabu. Bathi cha siyahleka noma kushoniwe sabantu. Bathini bathi gogo into abayaziyo kuyayilapha into enje noma Eh washo njalo umuntu intombazana. Nanti kwakuyintombazana mabhe. Hawu. Awu yini umuntu wesiZulu iyalapha noma umakhosi Amazi, Awubuye mabhe kusho. Makaphe. Awuze uzochaza leyo nwabu le. yabo. Awuze makaphe. Kamba baka. Eh woza nje ngapha makaphe ngicela ungene vele ume lapha phakathi kwethu yabo ngoba uwe vele ubulokhu usigqugquzela usibiza la. Namanje usihambisa ibanga elide lokhu udlala ngathi kuseduze kuseduze. Ey bafethu hayi kunzima. Uthi kuseduze. Sawubona makaphe. Eh, Umambani. Mashozi. Mashozi. Eh, Eh ke khona la ekhaya. eh, khona endaweni. Yebo umama oh endaweni la. Yebo. Umama uhlobene kanjani naye? Oh, mamezala wami. Oh Nkosi yami. Yebo. Yebo. Ah, Singakangeni nje kakhulu awuxoxe leyo unwabu. Kuthiwa unwabu lunjani? Ngisaba kanje unwabu. Awu nami ngisaba bathi ena aso aso angolubamba simgcabe. Mase sithatha unwabu silithi bathi igazi yalithanda ikhothi igazi. Awu ngamtshena ke mina ugogo ngathi mina gogo ngeze ngikwazi ngisababi mina unwabu. Wathi ucela abafana mina ngabacela mina ngeke. Cha ngiyaqala ukuzwa ukuthi khona isilapho esinjengalesi sifuna kubanjwe unwabu. Awu nami ngangiqala ngathi mina ugogo ngeke. Ngeze ngikwazi sidaba. Cha abafana bangapha kombe kephi la? Semakhilini. Emakhilini cha siyacela nabafana benkomo noma benezingane mhlambe uma zibona unwabu balibambe bo balilethe ngapha ekhaya kamthetho mhlambe kuthiwa ke ugogo ke enze kuthiwa akakwenze mhlambe uyosinda ngoba phela ke yingane engakwazi ukubona unwabu unwabu luhambe ehlahleni. Yebo. Yebo. Mama wena ufike nini ekhaya? Ufike ngo-2022. Umama esevele nje Ebevele nje naye behlela yedwa. Uhamba behlala yedwa? Ebehlala yedwa yebo. Ushame. Ngoba ushilo uthe ingane besekho ingane. Akanazo yebo, wayehlala yedwa nje ecikini. Uma nihamba emtholampilo kuthiwani ma? Awu bafike bemshuthe nje abamenzi lutho. Yebo. Bafike bemshuthe be bemshi bemiyeke kanjalo bethi kodwa udokotela sakuye wathi udokotela ena emengase kuthiwa uyahlinzwa ngiphatha ukuthi engahlanya noma efe. Wathi ugogo ngicela ningiyekeni phansi. Ngamane ngize ngishonele ngisho. Sathula-ke sase siya-ke sase siya la eklinikhi la eMvutshini kwakhona udokotela owafikayo wafika wazombona. Wambonela lapho khona apha ekliniki. Kodwa wasesalvesh wasesesithatha sesisengwelezane. Engwelezane-ke zalokhu sithathwa imoto yakhona. Ifike la ekhaya ifike isithathe isihambise siyengwelezane. Njalo lokhu isihambise sisengwelezane. Basabumfaka kwimishini yakhona. Bathi bese bemfakile sebeqedile. So funa ukuthi sithole ilokhuzana imiphumela ukuthi besho ukuthi engahlinzwa noma ngengehlinzwa kanjani. Kwavela imoto yangabe sasilanda-ke. Ngathi mesibafonela sibabuza bathi ena basazobuye beqale phansi beyo kwenza ini uqale phansi yebo wenze appointment kwabusha. Okusho ukuthi njengamanje lilonke engalisho nishoda ngemali yokuthi nanithole imoto niyele nengwelezana. Yebo ngasho kanjalo kodwa ibona laphana esuke sihamba nabo udokotela esuke elokhu siyongena naye khona laphana. Phela ngisho ngoba ugogo nibeveza ukuthi uthi kwathiwa abatelekile ukuthi nikwazi ukuyofinyelela engwelezana ukuze nikwazi ukuthola ama-results. So kusho ukuthi Ilana kwathiwa kunesiteleko kusho lo esihambisa. Yebo. Engisho ukuthi ke imoto eshodayo ukuthi nikwazi ukufinyelela engwelezane niyothola imiphumela. Yebo. Yebo. Okusho ukuthi uma singanxenxa nje kubantu noma nabakhona laba ababonayo endaweni yase-South Africa neKwaZulu-Natal selilonke kongakwazi ukunikela nge-transport noma ngemali ye-transport angithi akhona amaveni aqashwayo la. Yebo akhona avele aqashwayo. Iyimalini uma ngabe nisempangeni? Abanye bethatha o-600 noma o-800. Yebo. Ukusempa lapha enkolezana. Ifike kulinde. Yebo. Musuyiqashile phela ifike kulinde. Yebo. Yebo. South Africa ngiyacela ngane zakwethu uma ngaba ngempela nisingasilekelela nje leyo mali engakwazi ukuthi ugogo alekeleleke ke akwazi ukuphuthuma ngasenkulezana sithola le moto azomqa azoyiqasha ukuze ayothola lemphumela sazi ukuthi ke kusuka kephi njengamanje kuyaphi ngoba njengamanje funa sitholela lemphumela esho ukuthi ke yini lemphethe ugogo ingakwazi nokuthi ihlinzeke ngoba phela njengoba udokotela asho oqala kuhle ukuthola nowesibili nowesithathu kuzwakala ukuthi sebebonke bavumela ngento eyodwa yini ngoba iso elilodwa alifani namehlo amabili masebona. Yilokho ningacela ma. Yebo singacela lokho. Ngicela nawe nje sesiyicela njengomuntu omgadile gogo mhlawumbe yini ene mhlawumbe enidingayo lapha ekhaya especially kagogo. Awuzoba. Mhlawumbe kukhona okunye mhlawumbe okuyizidingo zikagogo mhlawumbe nazo ngicela mhlawumbe ukuthi uzisho. I-toilet baba ngiyamdonsa ngoba ubona mhlawumbe uyalibona ngapha. Ngiye ngimdonse ngisho umshonisele kanti ube kuthiwa khona i-toilet iseduze kwakhe lapha endlini noma eyiwela nje indlu yakhe kodwa methole i-toilet ngangcono ngoba engayigudlela iphumele ithe e-toilet. Manje ngisho ngingekho kuyaphoqeleka ukuthi eze ngilinde ngize ngibuye lapha engiyakhona. Oh indlu yagogo iyo le ngale. Eyiyo leyana. I-toilet libe seduze nendlu noma? Yebo libe seduze nendlu. Manje nasebusuku kuphoqa ukuthi umthathe. Ngimphekezele yebo ngimuse ngapha e-toilet. Ish okay. Yebo. Niyo ne-toilet. Yebo. Okay. Nalokho kokuthi ke akwazi ukuyofinyelela engwelezana. Yebo. Okay. Ngilokho nje kuphela. No, kulungile ngiyabonga. Ngizwile ugogo ukuthi uphethwe umkhuhlane angithandi i-interview lokhu senze iba yinde bathi angithi gogo kuthiwa awuphilanga mama. Hayi ngiyakhohlela bese ngimenyana. Ehhe nkosi yami. Umkhuhlane. Bade kwaqala ke nakho ukukhohlela. Sekuney'nsuku. Yebo. Ngicela mawami usicelele usizo lwezempilo nakodokotela nje mhlawumbe bakhona ba babucala odokotela bama-private hospital nabakuyena kuhulumeni nakubantu nje abangakwazi ukulekelela. Ngiyacela le ntombi endala ukhulume nje uyicelela. Yeah. Hey. Njengoba kade esho ukuthi uyakhwehlela nje ngiyezwa. So-ke esimabheke nazo la. Ungakhuluma gogo, ungakhuluma nje nabo bakulalela. Ngithini ngane? Ngicela ukukho. Zicelele gogo usizo. Ngiyalucela phela usizo lona. Ngiyalucela impela ngifuna uqamba amanga. Ehhe. Ngoba nginjena nje intando yami. Intando kuyintando kaNkulunkulu. Yeah. Ngeke ngisho ukuthi intando yomuntu. Lolu sizo ngiyaludinga. Ngiyalucela. Konke sikubeka kuNkulunkulu. Yebo. Sesikubhekise kuye. Yebo. Eh. Yebo, South Africa siyabonga, siyacela ukuthi ivale la ngenza kwethu. Senizwile kusizo likagogo nosizo alibekayo lokucela usizo lwempilo. Sithe nje noma kukude ke asize sikwazi ukumbona umuntu omdala simcelele usizo South Africa. Eh ngendawo ngendawo thina ke sicela ukuncipha amandla sinawo amandla asebantwini sicela usizo lwe South Africa. Siyacela nje ngenza kwethu. Siyabonga. Nisale kahle emakhaya. Siyabonga sengathi ningahamba kahle nanihambe noNkulunkulu. Amen gogo. Eh. Amen.